Yabazalwane akuthiwa wonke amaJuda kwamzonda uJesu. Akuthiwa wonke amaJuda owabulala uJesu. Ebambulala uJesu. Yilaba bebala ini imfundiso zakhe. Ezinhle. Yilaba bebasaba ukuhamba phakathi kwani kwephethini. Bebasaba ukuhamba phakathi kwani kwephethini. Iphethini. Iphethini. Baba ngicela lekancane oyabona mama. 1 Corinthians uvulela u11 bese uvulela uverse 1. Ngikhuluma ngale phethini. Nayi le phethini. 1 Corinthians 11 verse 1. Yes. Sihloko sithi isambatho sowesifazane onzulu. Chapter 1. Verse 1. Yes. Yibani ngabalingisi bami njengokuba nami ngilingisa uKristu. Ubani bekakhuluma lapho uPaul? uPaul. Yes. Bekatshela ibani. Bekatshela ibani. Athi hey lingisani mina ngokuthi nami ngimlingisile uKristu. Hey uhambile ngokukholwa uPaul phambi kwabo. Kungakho athi nani bomama mbathani kahle ngokuthi nami ngeke ngambatha kahle phambi kwabantu. Praise the Lord. Hayi angikho lapho. Angikho lapho bazalwane. Bazalwane ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngephethini. Bese ngikhuluma ngokuhlanganyela. Ngokuthi masihlanganyele sibuye. Umoya wengcwele uyathanda kathandi. Umoya wengcwele uyathanda kathandi. Umoya wengcwele uzosuka kwabanye ezelithi. Kodwa uma senzani simoya munye sihlangene sithandana singahlebani singayenzi izinto esiphuma endleleni sihamba ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Haleluya. Hayi asithubeke singale kule ncwadi yezenzo. Siyabuyela sisezenzweni. Haleluya. Hey lesikhathi esibuso bazalwane. Isikhathi sezenzo. Isikhathi somusa. Hey umusa. Lithi iBhayibheli kule ncwadi mamthi munye ivulile bafa nokufa kungenxa yani baba bafile kungenxa yokuthi yilesa sikhathi. Yeah. Hayi bowufa. Okay. Bowufa ngalesi sikhathi. Ngokutshela abantu bafuna ukulalela. That's why uJesu wathi makafika lapha wathi phakathi kwenu nonke onganasona makathathe ijamqo. uJesu wathi ngibona nonke ninesona. Kodwa mina ngithi nginomusa sambeni sonke. Anishiye. Amen. Sisesikhathini sokungashiwa. Yes. Hey ungavumi ukuthi ushiwe. Manje wena mawufuna ukushiwa, ufuna ukusala wenzi. Yeah. Ufuna ukusala wenzi. Iyo lento lelo mama athi makafika la ufika ngokuqhoshe. Yeah. Wathi ngisesibethile. Yeah. 10%. Asho balethe 5%. Wathi bathi mabamtshela ovele nayo wena. Amen. Amen. Uzofa mawuzoshiwa umusa. Uzofa mawufuna ukuthi wena usuke emseni. Hey, you know, to disconnect yourself from this heat. This is a heat. But if you disconnect yourself from it, uzogodola. Amen. Kodwa ukhumbule ukuthi uyanuka. Azamu le expensive. Very cheap and free of charge. Amen. Amen. Asibeke ba. Asiye baba 5. Yes. Kepha kwakukhona amaJuda abakhile eJerusalema amadoda akholwayo evela ezizweni zonke eziphansi kwezulu.
verse 6. Wathi kuzwakele lowo mdumo, uquqaba lwabuthana lwaphithiza, ngokuba kwaba yilowo nalowo kwabezwa bekhuluma ngolimi lwakubo. Bazalwane, phela kokwaziwa ukuthi amaJuda akhuluma isiJuda. Kokwaziwa ukuthi abaphungane bakhuluma isiZulu nesiNdebele. Kodwa ngaleyo mini kwathi maqeda ukuduma, kwathi makuzwakala leyo nhlokomo evele ekhaya ezulwini, konke umuntu kwaziwa, wonke umuntu akekho wasala. Kwaziwa wonke umuntu ukuthi ukhuluma ngelimi elilodwa. Bagcwala isililo, bagcwala isililo, bakhuluma ngolimi elilodwa, baphendulana. Bangabi khona ukukhuluma isiJuda, kusho ukuthi bonke bathumbeka ngamanye amakhaya, kusho ukuthi bathunjwa umoya engcwele. Uyazi kumnandi kanjani ukuthunjwa, utholakala ukuthi uthunjwe umoya engcwele. Bakwazi ukuthi wena umbramribe, ya nokuhamba kwakho uyabona musihambisa umbramribe, kodwa umoya engcwele masafikile bese sewuyathatha umoya engcwele bese ukuhambisa straight kanje, kubonakala ukuthi sokuhamba gentleman. Bazalwane, kumele ukuthi sifunde into eyodwa. uJehova esimkhonzayo akakopakopana. It's not a confused God. uJehova esimkhonzayo is not a confused God. Akusunkulunkulu onejealous, akusunkulunkulu ngisho umona. uNkulunkulu esimkhonza akakanamona, uNkulunkulu esimkhonza akakabulali, uNkulunkulu esimkhonza uNkulunkulu obuthayo, ubuthezela ngisho nento engabuthezelwa. Uthuma Mhlobo last week, labo baba laba esibabona lapha emarobotini baloku bathi mphethu mufe tu, mufe tu, mufe and say nothing. Hey, move and say nothing. Ngokuthi kunezimpi bazalwane uNkulunkulu asilwela zona esingazazi, esifihlakele, bese uyathula masazinqobile. Akezi lokuzokutshela ukuthi hey Momthimunye phela kunempi baby, bekune roadblock for wena, bekune roadblock for wena. Uyangizwa ukuthi mthini? Kodwa ngifikile mina Jehova, ngafika ngayehlisa yini ubungcwele babo kule roadblock. Angakutshela uJehova ukuthi ngilwele. Ufuna mhlambe noma masuke bekakhona lapha kule roadblock. Aloka mnyingile lapha athi hayi ngavela ngabe ngishaya nje. Ngishaya nje. Yayibona le nto le. Yebo okunye bazalwane ama roadblock wethu. Avela khona la emakhaya. Amanye ama roadblock wethu avela khona la ebanganini. Amanye ama roadblock wethu avela la ezweni. Bari owayihuhumusha. Uyitira muntu. Just imagine uma. Just imagine uma umuntu azokubangisa ukuthi uhlala ugezile. Kanti lithini iBhayibheli esilifundayo? Alithi cleanliness. Abadabisi mana. Come on. Hayi man. Hey man, ngathi siyenzani man? Siyenzani? Siyenzani?